Ekhaya la engizalwa khona kaBaloyi, umuzi omuhle, isithabathaba. Ngisho nezimoto egcekeni zixoxa indaba ukuthi cha, imali ikhona kulomuzi. Ngikutshela ngabazali bami mina ukuthi bayazwana, bayinto eyodwa, bahlangene, bawumuntu munye, basebenzisana ndawonye. Kodwa-ke umcebo wale khaya based on igazi labanye abantu, because singama-mafia, siyama-members community encane ebambisene esebenza ndawonye. Ngisho nabafazi bakhona begqoke u-9 inch wehili, kodwa-ke omama sigebengu, iy'nkalakatha zey'gebengu. Ngicela ukukutshela ukuthi ama-mafia aganiselana wodwa, ngisho nodokotela ababadokotelayo, odokotela bama-mafia kuphela. Iyaqala kanje lento. Kusukela ngisasemncane ngino-14 years, ubaba ubekangiqeqesha. Kumina ogqiba idumbu ezenziwe ubaba. Kumina umama sigebengu wokuqala wokugcina ophansi phezulu, ngilontunja amadili, ngenza amadili ebusuku. Ngicela ukukutshela ukuthi ngiyintombazane ekwazi ukuyilwela, nasekhompyutheni ngichithekile. Uyabona lento le yokuthi ihekha ehekha amanye amahekha, vele ngiqaqekile nje. Kwathi ngelinye ilanga-ke ngidlala igalofu nobaba, ngoba vele into esiyenzayo njalo ngama-Sundays. Sathi sisakhetsha nje umoya, sisathatha i-break encane, i-smoke break. Ubaba angitshele athi ntokazi yami, ntombi kababa, nana, angisho uyazi mntanami ukuthi masuna 21 vele wawutsheniwe ukuthi ngokwama-mafia uzoshada. So usekhona kumuntu uGray, indodana kaGray, uGray igama lakhe. uGray ke uyena ozoshada naye. Uyamazi nawe kusukela nisasebancane, because njalo mangabe sihlangene niyazana niyingane zama-mafia. So umshado uarrangelwe ukuthi ushade noGray. Ubuso bami bujaphe. Ayi baba, mina bekade ngingakayimiseli ngokushada. Ngiyazi ukuthi umthetho wakuma-mafia. Kodwa baba, mhlambe ayikho enye indlela esingenza ngayo baba. Aphendule kubaba, ayi mntanami, ayikho enye indlela engenziwa ngayo. Kuzomela ukuthi umshado uGray, ukuze wena ukwazi ukuthi uhlale esihlalweni sami, ube upresident wama-mafia. Ngiyazi ukuthi ayikho enye into oyifunayo empilweni yakho ngaphandle kokuthi ube upresident wama-mafia. Kuzomela ukuthi ushade naye lo uGray, because silandela imithetho la kuma-mafia. Sishadelana ndawonye, siyenzelana yonke into ndawonye. Mntanami, ngekulunga ukuthi wena usuyaqhamuka, usuyahluka, usunqaba umshado. Ihamba kanjalo nje lento. uGray kusukela emandulo, kusukela kudalo, uGray uyena owayebekela ukuthi uzoshada naye. Futhi nje nathi le culture le yaqala ngokhokho bethu, asiyiqali nje emoyeni. I-culture yokhokho bethu ukuthi yonke impilo siyiphila la ngaphakathi kwisekele yethu, kwi-community yethu yama-mafia. Mangabe sengisekhaya ngixoxa noma wami uJackie M, ngiyamtshela ukuthi angikho ready for umshado. Bengayimisele nje ukuthi ngishade nje, angazi ukuthi into engizoyiqala ngakuphi, because I don't even have ama-feelings akhe uGray lo. Ayi mntanami, don't worry, ama-feelings azoyiqalela emendweni, azoyifikela, nathi sadlula lapho. Ngicela ukukutshela nje ukuthi ayikho indoda ethanda umuntu njengesigebengu. Isigebengu mama sinothando, and uGray uyohlezi enenhliziyo yakho kuphela. Angeke akwazi ukuthi athande omunye umuntu wesifazane. Uyobheka wena kuphela, uyobuka wena wedwa mntanami. Ungawari, ungayixaki ngey'nto ey'ningi. Mama, ngiyakuzwa. Ngiyazi futhi nami ukuthi kusukela ngisasemncane ngiyitrainela ukuthi ngelinye ilanga ngizoba upresident. Ngifunda ukuba tough, ngifunda ukuba streetwise, because bengazi ukuthi ngizoba upresident wama-mafia. Ukuthi nje angazi, mina ngiwufuni lo mshado. Kodwa ngiyakuzwa ukuthi ayikho enye indlela ngaphandle kokudlula kulo mshado. Wena mntanami, hamba uyolala, urelaxe. Ngizobuya ngikucheck mangabe usuvukile, urelaxe, ucabange ngokuthi uzofuna umshado onjani, because engathi usuku sebelibekile ukuthi bafuna usuku lube nini lwe-engagement party. So kuzomela wazi ukuthi uthandani, ithini color scheme yosuku lakho, yini ozofuna ukuthi uyibone kwi-engagement party yakho. Kuthe mangabe sengisekamereni lami ngizama ukulala, yabona, kodwa ngingalaleki, ngiyacabanga nje ngingedwa
ukuthi kodwa uNkulunkulu wami yaze yanzima impilo esayikhethelwa abazali bethu. Le mpilo le asiyikhethelanga kodwa sayikhethelwa wokhokho. Asinayo ichoice, awuna option, wenza lokhu ofuna ukutshelwa kona. Futhi ayikho indlela ongophuma ngayo kumamafi. Uphuma ngebhokisi kuphela, and nabo they know abazali ukuthi mangase nginqabe nomshado le, the only way ekuzomele kube ingakhona ibhokisi nje kuphela. Ngisacabanga kanjalo sengizwa ngenock eminyango. Uma wami angene afike kuma uyangixoxisa ke, uyambona ebusweni ukuthi ujabulile, usmilile, yabo lento yomshado im-excitile because wehleze exoxa ukuthi mhlazane kwashada mina kuyoba indumezulu yomshado, uyoba muhle ukudlula yonke imishado eseke yenzeka kumamafia. Wona mshado nje koxoxwa ngawo icentury yonke. Umama ke useyangibuza ukuthi kulalekile yini. Ngivelane bafethu ngihlule pretend ngidubule ngokudinwa ngisho mina mama angazi understand, ayikho mhlawumbe enye indlela engenziwa ngayo, ayikho alukho lunye uhlelo mina manje ngikwazi ukuphila impilo engayikhethelwa yinina nanini benayikhethelwa. Lento kumele ifike egcineni, singabantu siphile ezweni eline constitution, umuntu unemvume ukuthi ashade nomuntu amfunayo nomuntu athandana naye. Mina manje ngiyimele lento lomshado angeke uze ube khona. Uma angidonse ngomunye ulabhaba wempama athi ngithanda ngingathandi lo mshado uzoba khona, yena ngeke azale ingane ayizalela ukuthi ife. Uma nake imakwabo ivelane yatshekedula yangishiya lapho, ngisele ke bafethu ngidiniwe ngathi ngaze ngiluma intambo zaka Eskom ngichokheke ngife. Le ndaba yokuzalela le ekhaya, kuleli khaya mina isiqalekiso lento le, isiqalekiso kanti lento le izophela nini lento le izophela nini, ngikhathele mina iyona yonke lento le, ngikhathele. Ofisini lama Hawks la ekusebenza khona uSne nakasi yena umuntu oeli ngokwesikhathi nje, akakwazi ukufika early emsebenzini. Abantu sebefikile, kuqaliwe kuyasetshenzwa, ayike kuvuleke ilift, kuqhathake uSne eliftini ahambe ke, yabona ngale walk yakhe ahamba ngayo ngathi walk yephara, ngathi walk yomfana. Sawubona Tyler, do you have any message for mina? Cha, anginawo ama message akho Sne, ngaphandle kokuthi uGeneral ufuna ukukubona and uthe before uye kwelinye office uyohlala phansi or uphuza itiye noma wenzeni kumele uqale kuyena. Cela ukuntshela ke adonseke ko uSne ngale walk yakhe yephara uya eofisini lika General. uGeneral ke uyena umphathi jikelele. Angene ke uSne eofisini lika General ahlale phansi. Yabona nje kuyathusa ukubizwa uGeneral, it's either uzojabula noma uzophoxeka. Uyabuka ke indongeni zika General, uyabona ukuthi uGeneral lukhona ucwaningo or umuntu amfunayo ngokukhulu ukuphuthuma. Uyabona laphayana ibhodi lakhe linama cross, kunabantu, kunama articles, kunayo yonke into, bukhona isigebengu asicubungulayo ngempela kahle uGeneral. Aqaleke uGeneral akhulume. Sawubona Sne, unjani? Ngiyaphila General. Ikhona phela ukuthi umuntu sethuswe ukuthi mangabe bizwa eofisini lika General ngabe yonke into ihamba kahle noma likhona iphutha mhlawumbe umuntu aselenzile. Khulileka Sne, ungahlala nje urelaxe, uphumule, wehlisa umoya. Ngikubizela indaba ezimnandi kahle la. Yazi Sne, yonke leminyaka ngibhizi ngikubhekile, ngiyakubuka indlela osebenza ngayo, ukuthi unobuchwepheshe, unobuchule, umsebenzi uyawushaya Sne. Ngiyazi ukuthi kade wawuyidinga ipromotion, kodwa ke manje ngithe ngikubize Sne ngikutshela ukuthi kunesigebengu esiyimafia esisifunayo. Kudala ngisilandela ngigudaguda ngilandela imikhondo yaso, kodwa ngiyazi ukuthi uyedwa umuntu ongangilethela ubufakazi eithebeni, and lo muntu lo uwena Sne. Ngiyokusupporta ngayo yonke into oyifunayo, ama resources, imali, ngisho nanemali elingana nalesigebengu esinayo singakunikeza yona lo mali leyo, as long as uzoqhamuka neqhinga necebo lokuthi ukwazi ukuthi uthole ubufakazi ukuze lesigebengu lesi sivalelwe. uSne umbona ukuthi uyamamatheka ebusweni, uyajabula uSne kahle. Aqhubeke uGeneral
asho-ke. Into ekhona-ke sinelana ukuthi ama-mafia asebenza kanje. Kuba khona osesicongweni upresident, mase kuba khona njenge-organogram, kube khona amagatsha nezihlahla, ngisho naney'mpande la lobugebengu obuqhamuka khona. So siyazi ukuthi mangabe sinqamule inhloko phezulu, i-supply angeke izifike ey'mpandeni, ney'mpande ziyokoma zithi khohlo. Mase iy'gebengu ziyayiwothokela iphuma ubuqathaqatha, siyibophe sine. Aqhubeke akhulume uGeneral. Uyabona sine, mangase usolve le case, wena uzoba i-deputy. Uzoba i-deputy yami. Emva kwey'nyangana mina ngizoshintsha, ngihambe ngiye kwi-rank ephezulu. Mase kubo wena sine ongena kwi-rank yami yobugeneral, because uyakudeserve lokho sis. Uyakudeserve lokho sine. So ngithi mina solve i-case yalama mafia. Solve icala lalama mafia. Thola ukuthi ubani iboss. Kodwa according to mina ucwaningo lami, umuntu engimbonayo kuyiyena inhloko noma upresident wama mafia ubaloyi. So nje mangabe uzobheka, uzokhuthuza, uzoqela ukubheka kubaloyi, uyena mina ngicabanga ukuthi ilona ikhanda lama mafia. Kodwa mangabe kuwukuthi mhlambe ufakazi bami bushaya eceleni or i-research yami eshaya eceleni, ngitholele ikhanda lama mafia sine. Aphendule usine, General, ngiyabonga kakhulu ngalethuba leli onginikeza lona. Leli thuba leli ngizoliphatha ngazo zombili lezandla. Ngizoyithatha le opportunity, ubufakazi bokuthi ubaloyi uyikhanda lama mafia, ngizobuya nabo. Ngizonobuya nabo ngibulethe la. Ukhethe kahle mphathi, ukhethe umuntu oright, angeke ngize ngikuphoxe. Shukuthi ngiyahamba, ngiphuma endlini, ngiyakohlangana noGray le kuthiwa kumele ngishade naye. Oh yini bakithi, iy'ngane zethu esiyikhulisile, awumbheki unana. Uyobona isoka egqoke kambe kanje, kumele ngabe ugqoke into enhle, into esexy. Awumbheki uhambe ebhamba engathi indoda. Uyabona le mpilo yokuba yimafia akusiyo impilo emnandi. Unayo yonke into oyifunayo, unepower, akekho umuntu ongakuthinta, akekho umuntu ongafinyelela kuwena. Kodwa unayo ichoice, uphila impilo ngebhuku ongazi ukuthi lalibhalwe yiliphi ikhehla. Kodwa-ke mina I am smarter than that. Le mpilo le ngizoyiphila in my own terms. Yabona lesisoka leli ngizokwazi ukuthi ngixoxisane nalo, and futhi kube umina ophuma phezulu uhamba phambili. Shukuthi-ke ngiyahamba nje laphaya, ngicabanga ukuthi ngizodila kanjani nento yesoka. Ngifike-ke bafethu, ngifike endaweni la engiyohlangana khona nesoka uMr Gray. Yena-ke uMr Gray umemele endaweni enhle, yabona endaweni epholile eshaya umoya. Kunomfula laphayana omuhle ogelezayo, impophomo, amanzi axhaxhaza kamnandi. It's a beautiful place. Indawo echilile, kune vibe, abekho abantu abaningi. Ngicela ukubuza ukuthi mhlambe bese nikhethile ukuthi mhlambe ninga order ini, mhlambe ngalifaka i-order lenu lama drinks, ningathanda ukuphuza ini. Okay sis, ngizocela ukuthi usenzele i-whiskey, mina ungenzele i-whiskey. Mase kuthi ukudla kube yi-seafood sesiwami, yonke into ibe grilled, kungabi khona okuthosiwe. Ubhuti yena mhlambe ngamtholela ini. Ayi liphenduleke isoka, phendula uMr Gray asho ukuthi ucela yonke into efana nokukhethwe ifiance yakhe. Ucela isiphuzo esifanayo nokudla okufanayo. Uthanda yonke into ethandwa ifiance yakhe. How sweet. Osisi abahleli etafuleni eliseceleni kwami noMr Gray sebeyahleba. Kodwa phela thina asibezwa. Mngani, ungabheki kule khapule laphayana. Ngithi ukuhleba, awubheki indoda yakhona bafethu, ichama kanjani. Yo, uNkulunkulu uzalela amathanga abantu abangenamabhodwe. Awubheki usiswa khona uhlineni umuncu nje akayi-appreciate indoda enhle kanje. Kuthiwa umina Jesu Nkosi, yazi ngaze ngikorobhe phansi, angazi ngaze ngikorobhe phansi ngi-appreciate le ndoda enhle kanjena. Uyibonile imoto efike ngayo le ndoda.
Awu kodwa Nkosi yami bakithi, kanti uNkulunkulu thina usigixabeza nini ngamadoda amahle? Awubheka umuntu useyaguga manje, usephathwa nawo arthritis, kodwa nje indoda enhle ayikho. Uyoze uphathwa yijaqamba usendodeni, ubhizi nendoda, ijaqamba likubambe. Ngoba nje uNkulunkulu engasigixabezi, while sisamanje, sisabahle, sisa-right. Iqaleke ingxoxo phakathi kwami naye uMr Gray lo engizoshada naye. Ngimtshele-ke ukuthi, mina Mr Gray, ngiyazi ukuthi kwakubekiwe emandulo ukuthi umuzi wakaGray kanye nomuzi wakhona ekhaya kobaloyi uyoshadelana. Kodwa Mr Gray, mina angiyimisele ngokushada njengamanje. Angiwufuni umshado, angiwuthandi umshado, anginawo ngisho nama-feelings awakho amancane. Angikufili Mr Gray, kodwa ngiyazi-ke ukuthi umthetho lo ukuze sihlale esihlalweni lesizohlala kusona kuzomela ngishade nawe. Nawe ukuze uhlale esihlalweni sakho kuzomela ukuthi ushade nami. So bengisacela ukuthi sidiscusse ama-terms and condition alo mshado. Ngiyakhuluma nje uMr Gray ulalele, uyahleka ngaphakathi kuyena enhlizweni. Uyasho ukuthi yazi uma bekangiqaphelisile ngalokhu, ungitshenile ukuthi naye ngenkathi eshada nokubaba wengafuni ukushada nobaba, kodwa nje emva kwey'nsukwana wesesemathandweni nobaba. Wangitshela ukuthi ubaba wabekezela, wavumela yonke into ewayeyishuma. So uyacabanga la uGray ukuthi shuthi nami ngizomele ngivumele yonke into eshuwa ile ntombazane, because yinhle kakhulu. Nami ngiyabona ukuthi ngiyayithanda la, ngiyabona ukuthi hayi la ngizobe ngithola umfazi, futhi iyashisa bekuthiwa unumber 1 in the street. Ngiqhubeke-ke ngitshela uMr Gray, Mr Gray, ngizocela ukuthi kube nama-terms and conditions kulo mshado wethu. Lawo ma-terms and conditions azobe aziwe umina nawe kuphela. Ukuthi sishadile nje ngokwencwadi, salandela usiko lakhona la kwi-community yamamafia. Kodwa mina nawe asiye umfazi nendoda. Ekamereni asenzi lutho. Mangabe ilanga selishonile unekamero lakho, nami nginekamero lami. Mangabe kukuthi siphoqwa isimo sisilala ekamereni elilodwa, kodwa nje ekamereni asenzani lutho. Wonke umuntu ulala abhekele, nomunye umuntu ulala abhekele. Nkosi yami, isaram senkosi uMr Gray aphendule athi, hayi lokho okufunayo phela wena uzoba unkosikazi wami, angeke ngikubambe ngenkani. Ngiyokulinda uzungithande, masungithanda futhi siyobe sesiyathandana-ke kahle, siqale sakhe abantwana, sakhe abazukulu for ikhaya laka Gray. Ake Mr Gray, ngiyajabula mangabe sine-understanding, si-understandana, sivumelana ngento eyodwa ngalama terms and conditions. Kodwa-ke angikuthembise lutho Mr Gray ukuthi mhlawumbe kuyofika la sesenza khona abazukulu sesithandana. Mina ngisiyinhlobo yomshado, mina ngiyinhlobo eshiselwa igazi, xatshelwa ikhanda mina Mr Gray. Ngifuna ukudubula, ngifuna ukukhipha igazi, ngifuna ukuthatha ongokwami. Nginerha mina Mr Gray, ngiyintombazane eyisilwi. Yasazi isilwi, ngiyalwa into engiyifunayo. Ngifuna ipower, ngifuna amandla, power and money. I was raised like that Mr Gray. So ngiyaxolisa nje una wonke amathemba onawo ngalomshado. Asmile Mr Gray, ayikulungile kuyobonakala phambili. Konke okufunayo ngizokurespecta, ngizokuhlonipha future Mrs Gray. Ekhaya ke kwabaloyi, umama banobaba bahleli esofeni bayaxoxa, balinde umuntu ozo-arrange i-engagement party yami kanye nomshado. Shukuthi nje balinde i-wedding planner. Babakhe, uthini ngale ngoba ngigqokile? Do you think le wedding planner, because i-wedding planner yonyaka umsebenzi wakhe u-amazing, do you think ukuthi ngimuhle ngokuphelele babwakhe? Aphendule kubaloyi ubaba wami, emncoma umama, amtshela ukuthi nje u-10 out of 10. Uyabona nje bekuthiwa nje mhlawumbe ukhona u-100 out of 10, ngabe nje uyamtshela ukuthi u-100 out of 10. Ayike kukhale inokhi eminyango, ahambeke ayoyi-attend ubaba. Usine athuke mangabe ubaba uMr Baloyi evula umnyango. Abuza ubaba, ikhona into ekuthusayo ntombazane, uthuswa yini?
Aphendula uSine athi, no Mr Baloyi, ukuthi bengasibonanga isithombe sakho, bengitshela nje ukuthi umuntu nje omunye ojwayelekile, umuntu ocommon, kanti ngizokwenzela nina umndeni ocebe kanjena, umndeni othenjiwe, nomndeni okhulunywa kahle kanjena ku-community. Hhayi-ke ngicela ukukutshela kuBaloyi athi hayi mina ngizohamba ngiyele endaweni zami, nizosala-ke nonkosikazi wami niy'dingide iy'ndaba. Aqaleke manje uSine mangabe sefikile usoxoxa noma uMrs Baloyi, uJackie M. Mangabe bexoxa umanje uma ngazukuthi wow uSine-ke igama lakhe uyifihlile wayibiza ngoMiss Bianca. Wow, Miss Bianca ugqoke irogo elikhulu kangaka eliyenziwe i-designer enkulu yaseBhazesey u-Ignatia, i-designer yaphesheya. Uthole kanjani? Izandla zakho zifinyelele kanjani leli rogo leli? Wenze kanjani Sine? Because u-Ignatia wathi leli rogo li-special kakhulu, udizayine only 5 and libiza ngendlela eyisimanga. uSine-ke oyibiza ngegama lika Miss Bianca amtshele uMrs Baloyi, amtshela ukuthi no, phela mina ngazi abantu, ngazi izinto, i-designer ngayitshela ukuthi ngifuna ukuba kulo 5 kwabantu because ngiyawuthanda kakhulu umsebenzi wakhe. uMrs Baloyi uma bakithi bekachazekile, umbona ukuthi she is so excited ukukhuluma noSine, like uMiss Bianca phela bayazwana, like they are getting along. Kuze kuqalwe-ke manje sekuxoxwa indaba zomshado, ukuthi ufuna umshado ube kanjani, ufuna i-engagement party ibe kanjani, ufuna ini nani nani. Listen Miss Bianca, uyabona nje sengivelene ngakuthemba kakhulu. Umsebenzi wakho uyayikhulumela, uyabona nje iwebsite yakho, umsebenzi wakho uyayikhulumela. Listen, mina ngifuna umshado wonyaka. Ake siqale ku-engagement party, yabona sisabatshengisa ukuthi yabona lana sifikile, sigalelekile. Ngifuna into top shayela, ngifuna ama-glitz and glam. Uya-understand, ngifuna into eyizulu elincane, ngifuna into esestandardini esiphezulu, ngifuna into ezobabazisa wonke umuntu for iminyaka eminingi elandelayo. Akekho umuntu okumele nje olandelayo abe nomshado ofana nowami. Ngifuna into top shayela. Okay, yabuya yicorrecteke ofana nowengane yami. Baqhubeke-ke baxoxe uMiss Bianca kanye naye uMrs Baloyi. Vele nje baxoxa kumnandi, sebezwanile, bayaklika nje, kuhlangenwe yabona, and unale trust ukuthi uzodeliver uMiss Bianca because bekabone egqoke ingubo engakhosta umuzi nemoto, wabona ukuthi lo muntu uyayazi into ayenzayo empilweni yakhe. God, why wenza kumina lento? God, why ungenza so? Why lento le uyenza kumina? Why God ungenza so? Why lento le uyenza kumina? uSine mangabe efika endlini, umoya wakhe ubuphukile, ubekalimele, because into eyenze ukuthi uSine mangabe ngena lapha yana emzini wakaBaloyi ehlangana noBaloyi athuke, ukuthi uSinena wathi mangabe seno 4 years uma wakhe washona. Ushona nje uma wakhe, ugogo wakhe vele ulele okhukhwini lokufa, naye ugulela ukufa. Ugogo wakhe wasemtshela imfihlo, wathi lalela lana mntanami Sine, uma wakho lo uDorothy bekade engahlali la lesihlala khona, ubekahlala eBlue Bay ethandana nomfana oyimafia. Lo mfana besebezoshada, wamkhulelisa before bashade. And then into yakhona, umama wakho ubonile ukuthi le mpilo le angeke iphelele ndawo, because yonke into kuchithwa igazi labantu, kuyabulawa, kuyaqedwana nje impilo yokulwa. Uma wakho wayenza engathi wena ushonile kanti naye futhi ushonile. Kwaba ne-funeral kungcwatshwa uma wakho nengane, kanti uma wakho akazange washona, wabaleka nje wayendaweni enye esekudeni la wena okhulele khona up until the age of 4 years. Sukuthi uSine uyacabanga yonke lento le because uSine kwathi mangabe sena 4 years wakhulela ehome, wathathwa wayiswe home because beyangasena muntu. Kodwa ugogo wakhe bekamtshelile iqiniso ukuthi ubaba wakhe akamtshelanga igama, weselikhohliwe naligama, wamnikeza isithombe nje esinobaba wakhe, wathi nangu ubaba wakho.
uSneh sithombe lesiwasigcina impilo yakhe yonke. So mangabe fika laphayana uSneh into lemkhalisayo ukuthi emsebenzini usesesikhundleni esiphezulu sokuthi usenganyuselwa aba ugeneral wasemsebenzini kube uyena ophathayo. Mangabe kuukuthi uthola ikhanda likaBaloyi, mangabe efike lapha emzini kaBaloyi ubaba uBaloyi ilo baba wakhe ekudala efisa ukuthi angahlangana naye kodwa engazi ukuthi angaphuma amfune kuphi nendawo because usazama waqalaza yonke indawo. Inkinga yakhe bekangalazi beyangasazi isibongo a-upload yonke indawo kutholakala ukuthi nje akatholi lutho because bebehlala endaweni esekudeni nalekuhlala khona uBaloyi. uSneh ngalobo busuku lobo akazange walala ebusy ecabanga ukuthi enze njani anikezwe uthando indawo azama ucreate relationship nobaba wakhe noma athengise ubaba wakhe uThambo Bhadle ejele. Ikuphi okuright ukuthi azama ukuba nobudlelwane or adedele isikhundla ekudala esisebenzela kanzima ukuthi asithole? Phela uSneh mengabe ekhule bekalifisa uthando ukuthi nje kuthiwa mhlawumbe unomuntu oyedwa oyihlobo sakhe okhona empilweni. Manje mangabe sethola ubaba sekufana nokuthi uthole yonke into. uSneh bekakhala kwaze kwasa ebhizi ecabanga emorosi. Lapho ke ekseni kumele avuke ahambe ayohambisa ireport emsebenzini. As usual ke uSneh afike late emsebenzini. Ubhizi uphuza amanzi laphayana e-reception. Useyabuza ke, Miss Tyler, do I have any messages? Aphendula Miss Tyler, uGeneral uthe ucela ukukubona Sneh. In my own experience, Sneh, sekuphendula Miss Tyler, whenever iboss umphathi uGeneral efuna ukukubona now and then, it means ikhona inkinga ekhona, ikhona into akubheke yona. Uyabona Sneh, njengoba wena nje ungakaze ufike early emsebenzini, uhlezi umuntu ofika late. Igade lento le dala mina ngafika la emsebenzini ngiyazi ukuthi ikhamba kanjani. Mangabe iboss isikubheke bumper to bumper every morning ifuna ukukubona, ikhona iqhinga ekubekele lona. Zisina zikujeqeza Sneh, zizokukhalela maduzane. uSneh akhulume yedwa ngenhliziyo ukuthi pho why ungathola ipromotion mangabe kuukuthi uhlanipheka kangako and ikudala waba khona la. Hake uSneh ahambe ke manje uya eofisini likabani lika General. Sneh, ngisakunikeze le task nje isonto elilodwa kodwa ubukeka uvithikile uphelile engathi usunezinyanga ungakalali. Ngabe Sneh ngenza into wrong yini ukuthi ngithembe wena ukuthi ungayisolve le case? Khulile kugcwala ubhavu General, nginezindaba ezipositive namhlanje, very positive. Awungilandiseke zithini indaba Sneh? Okay, General, ngihambile ke ngayoba nemeeting izolo no Mrs Baloyi. Shukuthi istrategy sakhona General ngishaye ngokuthi ngizoba iwedding planner yabo because umntwana wabo loyana okuyena yedwa uzinyo bulala wabo unana uzoshada maduzane, uzoshada nendodana yaka Gray. Shukuthi into eyenzakalayo ke ngisebenzise i-team njengoba dukunikezile i-budget nama resources. Ngisebenzisa i-team ukuthi bangicreatele i-website engasukumi phansi ukuthi I am number 1 ngi-awarded nama awards ukuthi ngi-wedding planner. Ngafaka ama-pictures emshado e-top shayela. Like i-team ke iyona esebenze together ukuthi i-create abantu, people were in that wedding, decorations and everything. They created abasebenzisanga i-AI because i-AI ike ivele nje ifaka itafula elitshekile. So bona ke basebenzise ubuchwepheshe since sinama team a strong la kuma Hawks. Kunjalo futhi i-team engisebenzisana nayo ngithe abangi-arrangele irogo elibiza kakhulu eliqhamuka ku-Ignatia. U-Ignatia ke leli rogo leli beka-designe only 5 designs and abantu abawathenga lama rogo bekuyi only 5. Ngafika nami ngigqokile lelo rogo as if I'm part of those people abalithenga abawu-5. uMrs Baloyi ke wachazeka kakhulu kwaba ne-relationship enkulu kunaloko. So izathu sokuthi ngivithike kanje it's because angilalanga ngicabanga ukuthi mangase futhi team yami yenza uconnection simtholele uMrs Baloyi leli rogo leli. If ngimtholile lelo rogo lelo ngabe ngiwinile, ngabe ngiwine kakhulu because ngakwazi ukuthi mhlambe ngiliwayarishe lelo rogo lelo, but labantu bama mafia futhi
what if uyabamba futhi mangabe kuthi ngiliwarishile? Angenelele uGeneral athi, you know what, there's this new technology entsha efikile la kuthini yokuthi siliwarishe irogo lelo, but abasoze basuspecta ukuthi liwarishiwe. Uyayibona le nkinobho le seba ebaseceleni, inkinobho spare, so wayarisha kuyona lo nkinobho uyoyibeka nje endlini, and lo nkinobho iradiator yakhona, iradius yakhona ithatha ama-voice within i-radius enkulu eseduzane nalo nkinobho. So uyoyibeka endaweni esafe because inkinobho yakhona iyabiza iyodwa. Uzoyibeka endaweni esafe ukuthi ingamlahlekele inkinobho, kanti lo nkinobho iyona into ezosenza ukuthi sizwe izinto abayixoxayo noMr Baloyi, yonke nje into exoxwa kulela kamera o la beke khona inkinobho. I think lelo qhinga ke lizosebenza General, njengoba usho ukuthi wiring yakhona incane kakhulu ngangentuthane, awusoze wayibona, it's just a small chip. Ingakhelwa phakathi kwinkinobho, while inkinobho imanufacture isinayo ichip vele ngaphakathi, and angeke kube lula ukuthi basuspect because izobe iqhamuka kwi-ignition yona lo nkinobho leyo. Ajabule kuGeneral ukuthi at least ikhona into esoqalela phezukwayo. USne uhleli endaweni epholile, endaweni yokudlela, endaweni egudle ulwandle, uqhabula isiphuzo. Bekade ezodla amathambo engqondo. Maseke uSne athatha ucingo afonele uBaloyi. Hi Mr Baloyi, ungathuki, uMiss Bianca lo. Inamba yakho nginikeze uMrs Baloyi, uJKM. Uthe ngikufonele because yena occupied. Uthe wena uzozenzela i-decision. Kunomuntu amfunayo uMrs Baloyi ukuthi kube uyena odesignela wena i-suit for i-engagement party kanye nomshado wengane yakho. So lo muntu ke uthi akekho available, uyahamba uyoze abe available after 8 months. So uthi unaso islot sokuthi angasibona namhlanje ebusuku. So I was wondering ukuthi is it possible ukuthi mhlawumbe singahlangana khona lapho noma singahamba ndawonye siye khona lapho, but if isihlangana khona lapho it would be easier for me, but kusekudeni nyana, it's roughly 5 hours from where we are right now. Ayike uMr Baloyi avume ngempela konke sonke isicelo yena ke uMiss Bianca lo, because uzwile ukuthi unkosikazi wakhe uapprovile and unkosikazi wakhe uyena omnikeze inamba yakhe uMr Baloyi. Seku around 8 o'clock ebusuku sebefikile ke uSne kanye naye uMr Baloyi kule ndawo le akuthiwa akuhlanganwe khona kuzohlanganwa nedesigner. USne uflathelile ukhuluma noMr Baloyi. Mr Baloyi, I lied. Bengifuna ukukhuluma nawe face to face. I lied ngeindaba zama-fitting, ayikho fitting. So ngizocela ukuthi kulabantu ohamba nabo, because nginothisile ukuthi uhamba nezinkumbi zabantu. Ngizocela ukuthi ucela bakucheckele i-coast ukuthi i-coast iclear na, ku-safe nala ukuthi ngesikwenze lutho. But mina I am not armed and ngihamba ngedwa, abekho abantu engihamba nabo. Ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe far away from home. So lento engizokutshela yona uyizwe kahle uwedwa. Ungekho surrounded by home or surrounded by family. Asho kuMr Baloyi athi no, sengiyicheckile, abantu bami sebeyicheckile i-coast, bangishayela isignal ukuthi ku-right, yonke into right. Usungaqala ke ntombazana ungitshela ukuthi ungihambisa ibanga elikude kanje 5 hours away from home, ungilethelani kule ndlu ehlephukile. Aqaleke uSne achaze udaba. Uyabona Mr Baloyi, la 20 years ago kunomndeni owamuva wazomuvela la. Umama wayesemathandweni nomuntu wakhe. Umuntu wakhe bebengahlangani, bebengavumelani izinto wayezenza. Umuntu wakhe wasefake i-funeral, wathi ushonile, kwathiwa ushonile, kwathiwa nengane ishonile eswini. Wangcwatshwa umuntu loyo. Kuthiwa umuntu athandana naye ubengeve ekhala emngcwabeni, efila engathi ulahlekelwe yithemba lakhe or ulahlekelwe impilo yakhe. Ake lo mama okhulelwe wamuva, wazomuvela kulelizwe. Wafike wachazela inkosi yabo, inkosi yakulona le ndawo le village ukuthi
la engiphuma khona kunesimo esikanjena esingenza ukuthi ngirelocate because umuntu ebengithandana naye ongikhulelisile bezongishada uyisigebengu and ukuchitheka kwegazi kuningi. Angifuni ukuthi kuze kube affected ingane yami ikhulele ngaphansi kwalesi simo nangaphansi kwale ngcindezi. So lo mama lo uhlale lana iminyaka ewu4 nje kuphela. Uma wakhe wafika uma walo mama wazomjoyina bahlala la. Lo mama kuthema ngabe sena ingane ina 4 years wadlula emhlabeni kanti nogogo nayo uzodlula emhlabeni. Ingane yahamba yohlala home. Abuze kuba loyi kodwa manje mina ngingena kuphi-ke Miss Bianca kule story sakhe eside osixoxayo. Straight to the point Miss Bianca, anginalo mina ilanga lonke lokuhlala la. Aqhubeke kuSine uMiss Bianca. Leyo ngane leyo yakhulela home inesithombe sikababa wayo ukuthi ugogo before ashone wayinikeza isithombe sikababa wayo wathi nangu ubaba wakho igama ngilikhohliwe kodwa uyena yihlo lo. uSine athi umina-ke leyo ngane ingane kaDorothy umuntu oyithandana nawe okuyena owarelocate ngoba engayithanda impilo yakho yobumafi ezama ukuprotecting impilo yami, impilo yengane encane ezelo ukuthi ingazalelwa ikuchithekweni kegazi. Ubaloyi angaflinji ngisho nokuflinja ebusweni umbone ukuthi ubaloyi akayikholwa yonke lento leyo ucabanga ukuthi isikelemu. Aqhubeke kuSine athi futhi mina ngisiyo Miss Bianca nguSine igama lami. Isizathu sokuthi ngibiza uMiss Bianca it's because ngiyasebenza ngiyihawk. Mangabe emsebenzini banginikeze i-opportunity yokuthi ngihambe ngiyoniresearch mangabe senginiresearchile ngithola ikhanda lakho. I am given an opportunity ukuthi ngithola ikhanda lakho. So bengifikile lapha izolo isizathu sokuthi ngithuke mangabe ngifika lapha yana ngikubona it's because I've realized ukuthi ubaba wami. So lento ngicabangile ubusuku bonke ngicabanga ukuthi dala ngihleze ngifuna ukuba nefamily. So le opportunity le yokuthi ngihlangane nawe njengobaba wami angeke ngize ngiyilahle phansi. Ngamane ngiyeke ubuhawks or ngiqamba manje emsebenzini ukuthi ngiyaku-investigate ngibe ngaku-investigate ngizama ukuthi ngibe nobudlelwane nawe. Ubaloyi aphendule athi lalela lana Miss Bianca konje uthobani uSine ngicela usplithe amathakho la kule tissue akhiphe iduku netissue ephaketheni split amathakho la ngizokwenza iDNA test. Okwamanje mina anginayo ingane yaDorothy up until iDNA ithi positive. Sibona ubaloyi usemzini wakhe uxakekile. Ubhema nengane yakhe uNana. Usiyaqala kudaba. Ubaloyi utshela uNana uthi uyazi nana ukuthi ngihlezi ngirespect indlela ocabanga ngayo and ezinye zezinto oyishoyo zijwayele ukuthi zenze isense enkulu. I believe in you. Uyabona njengamanje I am between the rock and the hard place. Angazi ukuthi ngenze njani. Ngakujabulela ukuthi mhlambe ungizwise opinion yakho ukuthi ithini. Abuza uNana ukuthi yini baba what's up. Ubaloyi athi uyamkhumbula uDorothy. uNana athi muphi ifirst love yakho lo usemathandweni uhlanya lo washona wakhala isikhathi eside before uhlangane noma. Athi ubaloyi yes loyo-ke. uDorothy ke ngiqeda kutheni ngithola indaba ukuthi uDorothy wengashonanga. Yabona lengane le ekuthiwa washona naye cha besingcwaba into engekho lapha ya. Ingane wahamba washintsha indawo wayohlala endaweni esekudeni esingahlobene ngisho nokuhlobana nayo la eBlue Bay. uDorothy lapho wafike wazala after 4 years ezalile washona ingane yakhulele home and leyo ngane ke ile wedding planner yakho. Injalo nje lengane le isebenzela ama-hawks. So ingane isithi ifuna ukuba involved empilweni yami, isifuna ukuba khona empilweni yami. Ingitshela ukuthi ayinendaba nomsebenzi ngamane ishiye phansi yonke into or pretend as if yak-investigate because lengane le is given a very big task to investigate me. Ithi ngamane pretend yonke into idlala umdlalo. Angazi ngenze njani Nana because uyazi ukuthi abantwana bami igazi lami lisho likhulu kumina. Ngiphendule kubaba ngimtshela ukuthi baba lo mntwana lo kuzomela umtshele ukuthi akangcolisa izandla zakhe
ukuze afune ukuthi ayiprove ukuthi uyafuna ukujoyina lo mndeni, because sina vele somndeni wezandla ezigcwele igazi, izandla ezingcolile. Akangcolisi izandla zakhe. If engcolisa izandla zakhe, so bese siyambona ukuthi she means business. Uyafuna ngempela ubuhlobo, uyafuna ukuthi abe yihlobo nathi. Ungakhohlwa phela baba ukuthi lo muzi isisekelo sawo igazi. Obabamkhulu yonke into ede beyifuna bebeyithola ngegazi labo, bebelwa ngegazi. So naye ukuze ajoyine lo muzi, lo mndeni, kuzomela achithe igazi ukuze sibone ukuthi usijoyina ngempela, hayi ukuthi uyas-investigate lo muntu. Ngempela uSine wayiprove ukuthi uyafuna ukujoyina lo muzi, walichitha igazi. Walichitha igazi, simbona laphayana uSine naye useqgqiba isidumbu ebusuku phakathi kwamabili. Into esizoyibona ku-episode 2, sobona uMr and Mrs Baloyi. uMrs Baloyi uncenga uMr Baloyi ukuthi akayishintshe lento le ayenzile, because uMr Baloyi usevelane manje washintsha wafaka igama lakhe phela lo uSine ukuthi kubo yena ozoba president wamamafia. Kodwa myeni wami, lento lo yenzayo i-wrong, ayikho right. UNana ngeke azayithathe kahle lonto leyo. Umndeni uzoxabana, umndeni uzohlukana phakathi. Ngicela ukutshela ukuthi uBaloyi wavelane washo wathi yena uyayazi into ayenzayo. If ama-Hawks emtrustile lo mntwana ukuthi amenze inhloko yokuthi athole inhloko yamamafia, yena ube ubani ukuthi angamngabaza. Asho uBaloyi ukuthi lo mntwana lo uyashisa be, unane-experience ke nje yokuthi ke kade FBI, lo mntwana lo uyashisa be, uhlakaniphile, uyakwazi ukwenza izinto, u-streetwise, uyambona nje ukuthi lo mntwana lo uzoyishintsha yonke le family, ayiphathe ayibeke to greater heights. Kanti uNana uyezwa. Iyo lalibonene-ke family ku-episode 2, ngizobeka lapho-ke u-episode 1, ngizocela ukuthi nibuke u-episode 2, ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms, Buzz SA. Base kuthi okunye-ke family, le story lesi singivove inkani, singigilile, singivovile, ungithatha isikhathi eside ukuthi mina nethimba lami senze le story, and sisacabanga ukuthi senze njani. Mhlambe sisikhiphe once a week, because istory sona sisaseside. Sisikhiphe once a week, or sisenze ama-short episode maybe every 2 days. So ngicela ni-comment down below ukuthi senze njani. Sisikhiphe once a week, sibe lengthy, or sisikhiphe in short episode, because istory sisigeze ubebebe, sithathe isonto lonke ukuthi sisiprepare. Niyakhumbula ukuthi kumele ngithembisile, kodwa hayi bandla, hayi sangipheka istory, sasipheka istory. Bekunzima guys, it was not easy at all. Ningakhohlwa-ke family ukupressa i-like button, ni-share, ni-subscribe. Mase niyasho-ke family ukuthi nisithole istory sinjani, niphinde nisixoxele futhi nibuka istory from where. Siyanthanda kakhulu family, siyabonga isupport yenu. I hope ukuthi nizoenjoy le story esine mase ngicela ningitshela ukuthi leyo kade ngikhuluma ngayo ngaze ikhona yini le story, or ngimane nje ngiyakhuluma ngiyafambula nje.